Commanders I'm here eLimpopo la commanders eLimpopo amabhunu axakile la eLimpopo axakile amaplaza abantu bakithi bahlupheke emaplazini ma comrades le GNU lo bafowethu kuyaphela. I'm telling you, umuntu ongakaboni ukuthi umuntu omnyama ubuyele engcindezelweni akadlale lesikhathi sakhe. Engifuna ukucacisa la ma comrades, sengireceive ama complaints TSS inkampani njengayi highlighter uMafoko isikhova angazi baningi kakhulu bafowethu abantu abahluphekile la emhlabeni, especially i-industry yama security nama clean, bese kuba yilabo abantu abasebenza emaplazini. Bafowethu angazi singenza kanjani, angazi nakuhulumeni singenza kanjani ngoba nayo uxhaphaza abantu. Uye lo thatha abantu abafaka kuma private companies and abantu the way abacindezeleke ngayo. Bafowethu sengize ngacela ukuthi kuma lawyers ake sithole indlela yokuthi wonke ama site ama security ke sibe nento ebizwa ngokuthi kwi labor desk umnyango department yama security waqoqa wonke ama security ke sithathe abaqashi sibayise enkantolo. Do you know ukuthi actually bonke abantu abasebenzela inkampani zama security ezisebenzela uhulumeni yizona kakhulu engacomply nge minimum wage, azibayisa abantu emalevini sick leave and bayarojwa nje abantu ama cleaners ezibhedlela kuyarojwa nje. Angazi lento lena ibukeka kanjani lento bafowethu. Muphi lo mzabalazo owayelwa abantu kolusaka esithi masithi namhlanje khona abantu ababe sekudingisweni babeyokwenzani uma kunje South Africa. Bafowethu sicindezelekile South Africa, sicindezeleke ngempela. Uyazi bake bakhuluma abantu kunama security aseyoqeda empangeni u5 months engakaza hall kodwa sebenzela umkhandlu wenkatha neDA. Uyacabanga ukuthi laba bantu kade makhankasa kulokuthiwa bethi hayi thina la isebenza khona i-clean record yethu asinabo ubuqhophololo, kodwa inkampani ezisebenza ngaphansi kwalabo masipala khona ezinye ezisebenzela ngisho inkantolo nazo ziqhaphazwa abantu, zisebenzela inkantolo la kwakhiwa khona umthetho kodwa ama security axhaphazela, ama cleaners axhaphazela. Bafowethu konakele la emhlabeni. Angiyazi lento ukuthi ngempela siphila kumuphi umhlaba. Lama unions agcwele izwe lonke enzani kahle bafowethu, enzani bafowethu. Sizoba nomhlangano uma ngibuye eGoli wama security nje nama cleaner wonke ama department. Umuntu la bekhona ama cleaners icela 222 nama security 222 per i department abasebenza kuyo. Ikhova uMafoko bafowethu. Kelvin hayibo bafowethu kahleni bafowethu kahleni. We all boss eThekwini TSS kahleni bafowethu kahleni. It's too much now. Hayi bafowethu, it's too much now. Futhi ngaphansi kukaNomagugu uminister wenu MEC wase KZN liyabhubha izwe and wonke ama companies uzothola ukuthi uma uthi uyaba research abantu bayi-ANC and bangamalungu aphezulu e-ANC. Bonke abantu abaphethe nje ama security companies abanye banabantu abahleze eParliament abadlala ngabantu. And ngize ngathola aba comrade ukuthi even nabo commission laba bakwa CCMA banama security companies
ingakho ubona ama-security frustrated kangaka. So now angiyazi lento ma-comrade, angiyazi lento. Uyabona nangidumaza ukuthi umkhonto singawunikeza u-2/3 majority futhi bengizokubulala kwani la emhlabeni. Inkosi, akekho umuntu obezothola ithenda kahulumeni besizo-insourca yonke into esesibhedlela, yonke into kwi-department besoyi-insource, even ekomasipala. Bafowethu sisenkingeni kakhulu, ngiyacela. Now we are assembling ama-lawyers, advocates abazodila nje nalama issues. Kulungile sobakhokhela but abazodila nalama issues, and ama-union angaphansi kwe-MK wona azokhokhela ama-lawyers that are going to deal direct with this. Ngoba ngeke kubathathele abantu bayise-CMA, sebenabangane, sebene-upper hand, sebeyakhokhelwa, sebeyagwazelwa abantu base-CMA, ngeke usabenza lutho. The best way ukubathatha labo bantu bayise-Labour Court uyofuna abameli abangeke bagwazelwe. Bafowethu, umkhonto usenomsebenzi omkhulu kufanele kuwenze. La ukhona thatha le VN uyidlulisele phambili ukuthi sifuna ukuba nje mhlambe masingakubiza nge-conference, ke sibe ne-conference noma eka-2 days ke sidile lapha eThekwini, wonke umuntu. Ngiphuma eMpumalanga kuyakhalwa, ngiphuma eLimpopo kuyakhalwa, ngiphuma everywhere. Amabhunuke eMpumalanga naseLimpopo, hayi bafowethu ukhohlwane. Lento kade niyichaza le yokuthi nizongena kwi-GNU, amabhunu aqale phansi ukuhlukumeza abantu, azabathathela iy'ndawo, azabathathela iy'nkomo emaplazini, azathi uma sekufa umuntu efele eplazini akahanjwa ayongcwatshelwa kwenye indawo, hhayi eplazini layo. What is that? Iy'ngane ayifunde emaplazini bafowethu, iy'ngane ayifunde emaplazini. Njengoba nikhuluma nge-education nje ephezulu, iy'ngane ayifunde emaplazini. Zihlezi ukhala iy'nyembezi uma uthi uyabalalela laba bantu ukuthi bathini. Kubuhlungu bafowethu. Ngicela bonke o-MEC ake bavuke emaqandeni, black MECs. And lento yakakhoktha bafowethu angazi but kudingeka umsebenzi omkhulu ukulungisa lento yokuhlaliswa kwabantu ey'ndaweni. And njengamanje I'm talking to ama-advocate ethu aye-Piet Retief, kufanele ayobuyisela umhlaba ebantwini, ngoba laba bantu bagcwele ePiet Retief nje abanamhlaba. Umhlaba wonke wamabhunu awadelela ayagula. Hayi kulungile ma-comrade.